Tomalo, lelo kaya, kaya letu, kaya lami, kaya letu, kaya lami. Date your kids, Futumalo, Tomalo. Ngibingelela ababukeli, igama uMartin Kamkhize, oyi-host yamavidiyo eDateO Kids, zishuthwa ikhaya elihle media. Imininingwane yeDateO Kids kanye nekhaya elihle media izovela ekuqaleni kwamavidiyo ethu. Namuhla nihambele imbili ezinhle njengomsebenzi wazo, muhle nanku umsebenzi. Kodwa ke ngingayoni anginike bona omama bezazise ukuthi bangobani bakuphi. Mama, ngicela ngizazise ukuthi ngobani bakiphi. Ngibingelele kubabukeli emakhaya nazonke indawo lapho ekufikelela khona lolu thwekulonyazi osikulo namhlanje. Lona kokhulumayo uManxele wakwaNxumalo endaweni yaseMpangeni phansi kwenkosi uMthembu kwaSomopho esigodini sasezithombothini ngaphansi kwenduna uSangweni. Ngiyabonga. Ngithi ngibingelele kwelikaBhunga noMakeba. Ngibingelela ababukeli emakhaya. Ngibingelele ngokukhethekile umuzi kaSomopho, ngithi sanibonani. Igama lami nguMasibiso kwaMasibuko. Ngihlala endaweni yaseMacekane eMpangeni. Esigodini sasezithombothini ngaphansi kwenkosi uMthembu. Ngiyabonga. Sibonge bomama. Isihloko sethu sanamuhla sithi abaluki bamacansi. Lento ebonakalayo njengamanje ebukwa babukeli ubuhle bomsebenzi wezandla iwona omama abasebenza ngawo, iwona omama bazokhuluma ngawo. Bomama, umuntu ohlala ePitoli owazalelwe edolobheni, umuntu ohlala eMpumalanga ozalelwe edolobheni, umuntu ohlala eSandton akalazi icansi. Ngifuna uma kuphela le video ebalazi icansi ukubaleka kwalo nokuthi akhandelwane. Bomama ngicela nihlahle indlela nichazele umuntu ombukeli ongalazi icansi ukuthi yini icansi. Ukuphendula umbuzo wakho kuwumbuzo obaluleke kakhulu ukuthi liyini icansi. Icansi ke ifenisha yomuntu omnyama, ifenisha yomuntu omzulu, ifenisha njengoba sengishilo yesizwe simnyama. Icansi iwona mbhede wethu thina, yona nto emandulo kokhokho bethu esasiyendlala masifuna ukulala, siyendlala futhi masifuna ukuhlala. Umuntu wesifazane kakhulu kunale imfundiso yokuthi umama akaqhwakele ekhaya, umama undlala icansi, ahlale khona ecansini akahlali esigqokini. Ilelo ke icansi. Icansi ke futhi lenziwa ngenhlobo zotshani ezihlukahlukene, ikakhulu yibo mama abaluka wona amacansi. Njoba ngithi inhlobo zotshani ihlukene, sinamacansi akhiwe ngenqumbu. Icansi lenqumbu ke icansi nje njengaleli, yilo ke inqumbu leli. Inqumbu siyahlala kulo, siyalala kulo, umsebenzi walo uphela lapho. Ebese kuba necansi elingapha ngakuza kwethu okuthiwa yibhuma lokhotshani. Nalo umsebenzi walo uyafana nalo wenqumbu, siyahlala siyalala kuphela kulo, akukho okungali. Ebese kuba necansi ke lekhwani, utshani kuthiwa yikhwani. Lona ke umsebenzi walo uthi ukuba mningana kancane kulo walezi ezinye inhlobo zotshani, ngoba ikhwani siyalala kulo, siyahlala kulo. Abathandiweyo bethu uma sebedlule emhlabeni sesiyobabeka endlini yabo yokugcina, sendlala lona icansi. Yebo asekhona njengamanje amabhokisi, kodwa ibhokisi nala silibeke enhlabathini. Kufuneka sindlale leli icansi, sibeke ibhokisi, simbeke kahle ngendlela enesizotha nehloniphekile lo wethu oseshile emhlabeni. Omunye elinye ke icansi kuba yincema. Lona ke umsebenzi walo uthe ukudepha kancane kowekhwani. Ngingakadluli nje ekhwanini, ikhwani intokazi nansi iyogana, iyocaca kahle kahle iyoma esigcawini.
abasemzini fanele phela umakoti aphathe lamacansi afika aphephela abasemzini ukuze angene naye aziswe mengene egcekeni ukuthi hayi nginkomazi yakwethu ngangena ngendlela emukelekile la ekhaya. Bese sekuba necansi lencema. Incema-ke izigaba. Ngizokucela nje ngemvume yakho mphathi wohlelo ukuthi-ke ngiqale laphaya ecansini elincane isicephu. Khona isicephu nje sincanyana esithi masisikala masisenza ungasikala ngisho ngetray lokudla. Sibukeka sisincane kanti umsebenzi waso maye awuvumkhulu. Nansi intokazi isikhethile lapho ekhethe khona ukuthi iyafuna ukuyogana khona. Uma basemzini sebefuna ukuzomthatha umakoti wabo khathi befika la abakhona ubaba wekhaya ukhipha isicephu lesengisisho isincane asibeke la phambi kwabakhongi. Leso sicephu siyisibaya sakhe umfuziselo wesibaya. Ngithi phela umkhongi ulethi inkomo kubekwa lesi sicephu ilapho umkhongi inkomo-ke eyifaka khona khathi kusaxoxwa zingakashawa lezi eziyofakwa esibayeni esikhulu. Kuqala kulesi sasendlini esiyisicephu lesi esincane. Kanti-ke nalabo abasawenzayo lolu siko lokulanda abantu bakubo waphelela owashonela lawa ongashonelanga ekhaya kuthathwa sona futhi lesicephu esincane. Khanje kothathwa ihlahla leli elisetshenziswayo ligoqwe ngalesi sicephu okusho ukuthi sibaluleke kakhulu kodwa ungasibona sisincane. Sihamba siyolanda lo muntu wethu simlanda sigoqe ngalesi sicephu ukuhloniphisa phela ngoba ubalekile lo msebenzi esiwenzayo ukuze siwuphathe ube nesizotha nawo. Ebese sibuya siba nesicephu khona encemeni sona esingaphezulu kwalesi esisetshenziswa naye umakoti beyogana uyasebenzisa sikhathe ebekela ubaba icansi ubeka nalesi sicephu phela esizohlala umcamelo kababa lapha kahle kahle kusaqanyelwe igcekeni okwakuhlala khona isigqiki abeke lesi sicephu. Kodwa abasebenzisa kakhulu-ke leso yilaba bale inkonzo esebenzisa icephu inkonzo yamaNazaretha. Khona lezi icephu esuke zingenkulu kakhulu okuhlala kuzo amakhosana la asemancane namakhosazana. Ebese kuba nesinye futhi isicephu zizigaba esithe ukuba sikhudlwana leso sesihlala-ke omama nentokazi lezi ezondlekile ofanele athi umehleli angathi ehlele kapakele enhlabathini ahlalenele nomama inansuka yakhe phela ingaqhule enhlabathini ihlale nje isicishini umama ahlonipheke. Ebese siba nesinye esikhulu-ke sona esesithi asicele ecansini qo. Leso siphathwa-ke ikakhulukazi abantu besilisa bakhona emanazaretheni bayasendlala khathi beye enkonzweni yabo le ka-23. Uma esenkonzweni uhlala kuso kufika isikhathi sokuthi kuyalalwa phela inkonzo yenziwe ebusuku uyakwazi ukulala enele nje umnumzane kulesi sicephu sakhe senkonzo. Ebese kuba icansi elikhulu-ke lelo-ke hhayi-ke lisho ukuthi umakoti nangu uyoma esigcawini ngeke ime phela intokazi esicawini icansi lencema lingekho. Inganithathe ezolotsholwa sasikhona isicephu. Namhlanje-ke kuphuma icansi lokuthi inkomo umnumzana wavuma ukuthi cha wathi umfana ethi ngiyayithanda intombi yakwabani baba ngifisa izonyathela la ekhaya wavuma ubaba wathi mlande mntanami nasi inkomo. Umakoti kuseletha leli cansi ukuzobonga kubabezala ukuthi ngiyabonga baba ukuthi ungivulele ukuthi ngizoba indodakazi yakho ngizoba unkosikazi emzini wakho. Uletha leli cansi ubaba azolala kulo anikeze nomkhwenyana futhi icansi silibiza ukuthi icansi lenkomo ngoba liphuma ngobulotsholiwe. Ngeke umuntu oyihlalele lapha ekhaya kwaNxumalo ethe ihlalele athi uzoletha icansi. Uletha kanjani ngoba angenzeki ukuthi mina ukumemukela la ekhaya mina nobaba fanele sihlangane kuphume inkomo yena bese lethi icansi lokubonga. Ngathi nje ngokwami icansi ngalichaza ngime lapho ngiyabonga kakhulu. Walichaza mama nami ngifundile. Hayi ifike kahle-ke le video ngoba inyanga yamasiko uSeptember uMandulo. Le video ifike ithi khaxa bazofunda ngempela abantu ngezinto zesintu because into yesintu lena and ibalekile ngoba sisafuna nathi ukuganelwa. Nabalala abazosigana bazobona ukuthi kanti kufanele ngiphathe icansi kanje.
Kodwa ke angande kakhulu mhlambe mama mangangena ukuthi uthando ke noma umama waqala kanjani ukuluka amacansi. Ngizokubeka nje ngokafishane. Uqala nje kwami ukuluka icansi kwakuluka umama ekhaya. Nami-ke ngeluka-ke futhi ngagcina nami sengifunda ngoba umama wayekade kuwumuntu osiphilisa ngawo lamacansi. Sakhula nje sizibe ngawo sakhuliswa imali yamacansi. Nami ngagcina-ke sengikwazi ukweluka. Ngenhla umama uqale kanjani ukuluka amacansi? Mina ukuqala kwami ukuluka amacansi ngathi kwangeyona into engangiyitshela ukuthi ngizoyenza kahle kahle. Ukuqala kwami ukuluka uma wami ubaba wasishiya sisebancane kakhulu. Umama wadingeka ukuthi akasukume ayibambe iqini ukuze akwazi ukusikhulisa, akwazi nokusihambisa esikoleni. Wayehamba ematohweni, mebuya ematohweni uhlala phansi uyeluka. Lokho ngimbuke eyenza lento ngokuthi imina engangimdala enganeni zakwethu. Ngakubona nami kungifanele ukuthi ngimlekelele ngoba ngangibona umsebenzi awenza ukuthi unzima kangakanani. Ubethi-ke mangabe sebuyile sehlezi eluka nami ngingene la eceleni kwakhe ngizame nami lento kwaya ngaze ngagcina impela hayi cha sekuyalukeka. Kuthe kuhamba wayesengifundisa ukubhonqa. Ukubhonqa-ke uhlobisa icansi ngensonto njengoba ababukeli bebona. Uhlobise ngensonto wayesengifundisa lokho kwakhokheleke ekutheni uma ngabe sesilelukile naye icansi saliqeda. Mina bese ngiyalithatha ngiyalibhonqa. Yena bese eqala phansi ebe eluke elinye ngothi ngiqeda nami bengimjoyina-ke. Ngaqala nje kanjalo ukuluka icansi. Ngiyezwa bomama. Mhlambe-ke seniqalile ukuluka. Niqale nikhokheleka ngomsebenzi wenu. Ayifani indlela omama baqale ngayo ukuluka bebesiza kubekeka lokho kubekekayo ekhaya kudliwe. Kodwa manje umama eseyedwa-ke akasasizi mama, akasasizi baba, uzenzela yena. Niqale nini ukukhokheleka ngomsebenzi wenu wezandla? Ukukhokheleka nje ngalo msebenzi wezandla engangiwenza. Ngathola ukusizakala okukhulu kunabantwana behamba ngohambo lwesikole. Ngingenamali ngizokwenza kanjani? Awunaka amacansi ngawathatha ngawadayisa. Awungakhokha ingane lwaphumelela uhambo lwezingane lwesikole ngiyabona. Ayavula ingqondo trip yengane. Baba usomabhizinisi. Mama ngenhla waqala kanjani ukukhokheleka emsebenzini wezandla ekulukeni amacansi? Mina uqala kwami nje ukuthola inkokhelo ngokuluka icansi. Uma wami njoba ngangifunde kuye, umama wabe useyadlula emhlabeni. Ngesikhathi edlule emhlabeni umama wayenomuntu wayemlukela amacansi kwakuyi-order. Kwaphoqelele ukuthi lo muntu akafika athathe lamacansi umama sewalukile. Kukhona icansi elalisele lu-half emshinini. Ngase ngiliqedela. Lalingena kuleliya order-ke kwangekhona ukuthi imali izake imvela, imali yayisisetshenzisiwe. Uthe uma ngabe lo umnikazi wamacansi okwakumzala wami esethi amacansi akhe kahle kahle awaphelele ubesazofuna amanye amacansi ku-anti wakhe. Wayesethi mzala kunokuba ngihambe ngiyofuna omunye umuntu. Bekunganjani ungilukela lelinye icansi ukwenzela ukuthi izandla kuzobe isandla sisodwa emacansini. Ngabe sengiyaleluka. Kodwa ngangenakho lokho kuzethemba kahle kahle ukuthi ngalishaya ngiqede ngingedwa ngoba ngakade ngilokhu ngiluka mina ngiqedela ngisiza. Ngaliqala ngaleluka ngaliqeda ngalibhonqa ngalihambisa walithanda walijabulela nasekhaya kubo bajabula ngayithola-ke imali. Kwaba uqala kwami ukuthola imali kwaba mnandi kakhulu ngoba kwakuyimali yami engiyisebenze mina. Ngathi noma ngihamba ngedolobheni sengiyothenga esishoda ngakho ekhaya. Kodwa ngaba naloko kumnandi ukuthi la ekhaya kuzodliwa into yamandla ami. Ngiyabonga. Sezwa mama. Mhlambe-ke emsebenzini wemama lokuluka. Mhlambe ingqinamba noma inselela enibhekana nazo iziphi? Iy'ngqinamba esibhekana nazo ziningi kakhulu. Ngoba kule ndawo esikuyo asinabo lobuntwana esibusebenzisayo uma seluka.
kuze kuphoqa ukuthi uhambe uyokuthenga. Usukuthengile-ke ubusuhlala kuyibuka. Eyesibili ingqinamba ukuthi na usulukile-ke lo msebenzi-ke awazi uzowenze njani, uzowudayisaphi, uzothengwa ngubani. Sihlale-ke manje singabe sisazi usokwenza kanjani. Ngathi lokho. Uzakwethu usayibekele ingqinamba. Mina enye ingqinamba engibona sibhekene nayo ngaphezulu kwalezi ilokho ukuthi asinalo ikhono lokuveza emphakathini umsebenzi wethu ukuze umphakathi usazi. Ngoba umphakathi uyashiya uhambe uyothenga kwezinye indawo. Okunokwenzeka kube bashiya nje ngoba vele nathi asinalo ikhono lokubaveza ethi bafowethu nanku umsebenzi sinawo. Ngathi uyindlela yokuveza umsebenzi wethu emphakathini ulwazi esingazange sibe nalo lwazi kahle ukuthi ukuze umsebenzi wethu singahlali nawo endlini kumele senze njani ukuze abantu besazi. Iyona ngqinamba enkulu esinayo ukuthi siyawenza umsebenzi njoba bewusha bawubona ukuthi muhle phela thina sibona kuhle siyenza kodwa-ke vele fanele kubona umuntu oseceleni kuhle kodwa bese sihlala nawo umuhle unjalo. Bekungaba nje isicelo bengasiveza ukuthi abasibonayo siyalicela kakhulu uxhaso. Hayi isiphelile-ke leyo nkinga ngoba siyaniveza njengamanje. Ngizobonakala ku-TikTok, Instagram, ku-YouTube. Ngizovela konke. Leyo ngqinamba-ke idate yokhithi singenelele. Sidlule olandelayo. Mama mhlambe uma ungangenelela futhi ukhulumeke ngobuhle ngomsebenzi wenu. Ebuhleni bomsebenzi muhle ngoba uyasizakala. Awuhlali untandana yesini uthi kodwa ngizoshonaphi. Unazi izandla, ukhona umsebenzi. Uyakwazi ukuhlanganisa lapha nalapha nawe njengomama wekhaya. Akulalwa kungadliwa ukhona wena mama lokamacansi. Nalokhu ba awuhambi lokho ucela imali baba ngicela imali ye5 baba ngicela imali ye5. Hayi thatha nje nawe wenze njengomama iqhubeke impilo lekhaya. Ngathi lokho nje. Mhlambe mama eda ubuhle emsebenzini wenu. Ubuhle emsebenzini wethu okokuthi awuyihambi imizi yabantu. Uba umama uqoqekile ngoba isikhathi yasihla. Isikhathi sakho nje sonke phela sila uzosithatha phi isikhathi sokuphuma hamba ungena ngoba ukuhamba ungena mina engakufunda ekhuleni kwami ukuthi uhamba ungena emzini yabantu ugcina ulanda indaba engafanelekile. Kanti uhlala la ulwa nalento yakho uyakucasula umuntu ubuye uhlala phansi wenza lento yakho uyithola nje umoya usuwehlile. Ukube bengifundile bengizothi itherapy manje kangifundanga kodwa ngingasho nje kanjalo ukuthi kuyitherapy le ngoba kuyindlela yokuzelapha kwawena. Uhlala ukhululekile emoyeni ngoba uyangicasula umakhelwane imbuzi zakhe ngene ensimini zakhe ukudla kwami ngiyabuya ngiyanyanya uthi wazi wangicasula ngithatha mina ngilwa nalento yami ziyabuya Bona livele lipheleke icansi kusami livele liphele nje elenziwe izinsuku ezintathu liyaba usuku nohafu ngoba ngidiniwe. Ngithetha la mangifuna ukuthetha ngithetha la ngithi wazi wangicasula lo yafuya ngicasula ngingaboni sengiyasebenza. Ubuhle istress asikho uba nokuthula nje emphefumulweni uhlala uright kahle ngoba ngisho ingane ekhaya mina nje engihlala nabazukulu bayazi ukuthi ayi ugogo uma ngabe sephethe la akabe sathintwake. Uthi efika nje ezofuna ethi wegogo uyasebenza ngithi hey ngiyasebenza athi sekosho ukuthi yini ufunani ngoba uyazi ukuthi mase ngibambelele la nje ngifocusala ilobo buhle nje ukuthi umama uyaqoqeka. Umama futhi akahambe ephuma nebhakede ehamba efuna impuphu eqanjwe igaba umakhelwane nangu sibantu travel ukuthi asikho. Yebo ngane yami kubanjalo uzokuthiwa ukuthi uyangena esangweni kuthiwa ngabe uzofunani lo umama ngene ekamerweni athi anothi ngihambile ngisedrobheni kanti ukuba ubuyihlalele ekhaya wenza lento ubungeze ukuba nawo lonke. Kuhle ukuyimela kakhulukazi umuntu wesifazane. Mhlambe bomama uma umuntu obokile ngoba ngithe ngiqala siqale ivideo ethi ngithi kunomuntu mhlambe osegoli ongayazi lento kodwa uzothi mayibuka ukuthi hayibo kunento kanje kanti kunento ekanje kunomuntu ongekho goli ke okhona kwala izeluleko kokumuntu ofisa ukwenza lo msebenzi wenzayo nithini kubo labo bantu abafisa
ukwenza lo msebenzi wezandla okuwukuluka kwamacansi? Iseluleko nje singamluleka ngazi umuntu ofisa ukwenza lo msebenzi. Sivula izandla ukuthi akeze sikhona. Njengami nje mina ngavulela izandla ngafunda ngangingazi lutho. Ngihlezi nothisha wami njengoba ngihlezi nje. Ngavulela izandla ngakhona ukufunda nabanye ke ngidabeze sikhona sokhona ukubasiza uma befisa ukusizeka. Okwesibili umuntu nayifisa lento ayifuna ukuyenza lena inzima lento esifuna esiyenzayo. Funeka ube nesineke. Funeka ube nothando. Ungaqhamazeli nawenza lento. Kufuneka nje ubeke phansi yonke inhliziyo yakho nje ukuthi ngenza ukuthi manje. Uyathengwa akuthengwa ubeke phansi umoya kuyoze kunoma. Ngathi lokho nje. Ma ungamluleka uthini umuntu ofisa uqala lo msebenzi asewubonile uchamuhle ngiyafisa omama belekelele yini mhlawumbe izinto emele ngibe nazo noma yini into emele ngiqale ngibe nayo ukuze ngikwazi nami ukuthi ngiqale ukuluka amacansi? Ebengakusho ukuthi umuntu onolwazi qala owazi ukuthi kulukwa kanjani kodwa ongakaza kwenza ngingamluleka ukuthi uma kuukuthi unalo ulwazi mhlasimbe oluncane funa utshani uzama ukwenza ubone ukuthi impilo iqhubeka kanjani ongakwazi inhlobonhlobo kodwa uthandayo akafuna abantu mhlasimbe abaseduzane makuukuthi umuntu okude nathi abaseduzane aye kubo ayobuza ukuthi ngingenza kanjani kodwa nje ikakhulu abangakwazi ukuba seduzane kuthina asinayo inkinga yokubafundisa. Kungenzeka ube uyakwazi ukuluka kodwa ukwazi ukubhonqa. Woza sizokukhombisa ukuthi kubhonqwa kanjani. Kube ukuthi awukwazi inhlobonhlobo konke. Nalapha sinayo inkinga sizokufundisa. Engakusho nje obeshiluza kwethu iba nothando iba nesineke bekezela. Njengakuwo wonke ke kodwa umsebenzi. Awukho umsebenzi olula. Yebo ubuka umuntu esewenzile ulula. Kanti wonke umsebenzi unzima kodwa wathatha istepiso sokuqala nesesibili uzosithatha. Ngibonga mhlawumbe amagama enu okugcina senivalelisa kubabukeli nishiya maphi bese nishiya futhi nezokuxhumana zenu khona abantu abazothanda ukuluka bazothanda ukufunda ukuluka abazothanda ukuthenga amacansi benithole khona. Mhlawumbe mama igama lakho lokugcina noshare nezinto zakho zokuxhumana ukuthi uzotholala kanjani umuntu ofuna uku-order noma umuntu ofuna ukufunda. Ngizothi nje ngiyabonga ukuthola leli thuba. Ngokusizwa nje umfanyana osemncane okomkhizo kuthiwa uMartin. Lo mfana ngifisa khule ngithi unwele lude khabazela. Kubantu ke abafisa ukusithengela lo msebenzi wethu. Ikhona inamba ongangithola kuyo. Ithi 072 60 39 609. 072 60 39 609. Sibonga mama. Ngiyabonga. Enhla mazogcina utholala kanjani? Ngibonge kakhulu ithuba. Ngibonga ngazi ngibona la emva kwambhala ukuthi date your kids. Ngibonge nabo babe date your nami kids. nami umama uyangazi mina i-date your kids iyo the shit ayenza konke. Ngibonge Ngisebenzela yona nami kids. Ngibonge kwabe date your kids okuyibona asebengivezile namhlanje. Ngibonga kakhulu lelo thuba izandla zidlula ikhanda ngiyabonga kakhulu. Ebengakusho ukuthi siyacela abawubukile bawuthanda umsebenzi nabawubukile baba naso isidingo sokuthi bayawudinga umsebenzi. Siyacela kakhulu ukuthi baxhumane nathi. Inamba yami yocingo inamba kaManxele u071 395 1567. Ngiphinde ithi 071 395 1567. Siyabonga kakhulu sininxuse kakhulu ukuthi nisiphe kakhulu uxhaso nisisupport. Sibonge bomama ngolwazi. Sibonge nangomsebenzi omuhle nani futhi nibahle. Siyabonga. Nami osami ngiyahamba ngibungile ngifundile ababukeli bazothi befunda nami ngifundile namuhla komama ngomsebenzi nami ugogo nkosami angimbuka egoqa amabhetri namahleza
enza lento ngithi yini lento nami angaqaqanisa kudala kwasho ukuthi ngasheshe ngaye ngasuka futhi la ugogo wayekhona mhlawumbe ngabe ngiyakwazi nami because amacansi ngiyawathanda nganginomgibe nami amacansi ngiyawathanda okusho ukuthi nami ngisazoxhumana nomama nami ngisazoba yiclient lo mama bafethu umsebenzi ngiyawubona muhle ngiyacela ukuthi ngixhumane nomama ngoba sebeyishilo inamba zabo noma ubhalele ekithi kwezokuxhumana kithi Ditso Kids NPO ku TikTok, Instagram na Facebook then sizokwazi ukuthi sinixhumanise nomama until ivideo ezayo ezamasiko kuphela yabo isiko la ngempela ke namuhla sihabuliswa kwangempela ke intokazi ezindahla ngibonge nami Kaya lethu, kaya lami. Ditso Kids, Futumalo.